Mandla wethu Mandla, comrades omkhonto wesizwe, sondelani sibambe umhlangano. Nihlale la sibambe umhlangano nje cisho ka 5 minutes. Happy Sunday wonke umuntu obukayo and ukhehlelezo okhulumayo. Laba abafisa ukukhuluma nami cha 071130 7808 number yami nje ihlala ivuliwe WhatsApp lo. Bafowethu ake ngi-address kukhona abantu abathe siyayibona uyibhalile into statement but why ungenza ivideo sikubone uyikhulumela. Ngenza le video ngikhuluma into efanayo engiyikhulume kwi-statement engisibhalile regarding the meeting that was on Friday laphayana eThekwini. Ngizokusho lokhu kuneqiniso kumele ulikhulume kodwa lingafunwa abantu, kodwa kusuke kuyiqiniso futhi sikusho siku-neutralize. Umzimba okhala imali ukhulumile. Umzimba okhala imali iqiniso lithi amagama wakhulumile anenhlabathi kakhulu, especially mawuzothi akuyona ilegacy yakamsholozi le anenhlabathi lawo magama. Futhi kufanele ndoda uaccept iphutha, uyinsizwa yasemakhaya, uyisoka lasemakhaya. So indaba njalo ngaso sonke isikhathi fanele uma uyikhuluma ube nesisoka, ube nendlela ne-timing, ubheke ukuthi le nto was it necessary yini to be said in public, bayinarrate kanjani abanye abantu. Remember, whatever that we say, we've got an opposition party which is always ready to defend and also to use the words against you. So that was not a good statement oshilo. Coming back to sizobheka indaba kaKhehlelezi ne-lifestyle, Mzimba okhala imali, that was unnecessary again to say that. There are so many people. We've got uSmanga endaweni yakhe yase eMsing. I remember I went there. We've got so many places la MK kade fikela khona enza izinto, but asikaze sibabone bebuya bethi bona sifuna lokhu. Sinabantu abaningi abanikelile, asikaze sibabone bebuya bethi yes uKhehlelezi unikelile lokhu extra, but it was from othandweni noma benginganikeli ngoba ngifuna isikhundla. If bengifuna ukusithenga, I should have negotiated for that. Ngithi no, ngicela nje njengoba manje sengispende more than 9 million, ngithi ngicela isikhundla nawo 9 million, singaloku sinegotiate. But I did that voluntarily. Ngike ngasho ngelinye ilanga ngathi mina the reason ngangena emkhontweni ngabona umakhelwana moyinyanga esebenza ewazi umuthi. Ngithi mangiya kuyena sifika sigaya ngimbona ukuthi nomuthi uyawazi but akathathwa notice, uthathwa kancane. So ngathi ngelinye ilanga I wish ukubona abelaphi noma bawu2 noma bawu3 bese parliament bekhuluma inkinga zabelaphi, not necessarily ukuthi kufanele kuze kube uKhehlelezi. Lithi iBhayibheli Isaiah 60 if I'm not mistaken, Isaiah 60 verse 19, when the time is right I shall make it happen. Isikhundla Dlamini lokho ufunda ke manje kwakho lokho. Isikhundla Dlamini, you don't fight for the position but ubonwa abantu bathi lo and mase kuyisikhathi akekho uNkulunkulu mayisethe sekuyisikhathi manje, noma bangazama ukwenza ama-propaganda bevimbe kanjani akekho ngavimba, but doing videos kuzoyidenta iphathi yethu. So kufanele ke Mzimba okhala imali lento la uyilungise kakhulu, ngiyathemba. And by the way, I wrote a letter abantu abayibona as a leader belaphi bendabuko. Le nto ngiqale ngayikhuza, got an instruction from phezulu abantwini engibahloniphayo, ngayikhuza ngathi ningayi lapha. I think maybe ngangibalekela cishe izinto ezifana nelezi ezenzakala lapha, because nikhumbule bafowethu ukuthi sikhulela emakhaya, imedia siyazi, mase siphambi kwecamera we say whatever. So maybe ningamsoli kakhulu ucomrade wethu. Kunama comrade afana noDlamini okufanele ukuthi mase lushelelile ulimi
ungamsoli umbize usondela naye eduze ungahamba umhleba umkhuluma emagroupini ngoba zonke izinto eniyikhuluma emagroupini ziyafika ezitheni zethu then they tend to bashaye ngazo. So leyanto leyana uDlamini must rectify, must correct. Tina, we've got a leader esithi sihole Msholozi sihole without any hesitation. We are not hesitating anything, but lokhu ke lesi statement lesi engizosisho manje, it's for the leaders. Leyanto kati lapha eThekwini was not allowed, but ingozi ukubona abantu behlangene grieving bekhononda labo bantu mase bedlula 1000 kusuke sekuyingozi enkulu kakhulu, kusuke sekufuna nisukume malida ngokusheshsha sondele eduze kwabo niyolalela. In fact kunezinye izinto ezingafiki ubaba ngifuni ma comrade nimkwatele kakhulu, kunezinto ezingafiki kuye zifika sezishintshiwe. Ubaba khipha instruction athi akwenzeke kanje bese ziyashintshwa endleleni zibekwe ngendlela yalabo abafisa ukuzenza ngakhona. Na kwipolitiki la kuma structures ubaba ufika athi akwenzeke kanje ushintshe. So ngiyamxolisela, I'm always having ama conversation, ngibakhula down abanye bathi siyahamba thina senza kanti what is the meaning of the word comrade? Comrade ayilali, comrade balishaya kunzima. Mina izibongo zami zithi ngalunywa inja ngaphethe nduku. Wenziwe into lapha eThekwini, I was not there, I was not part of it. Kwakhulunywa uzubona ukuthi cha nginamandla bafowethu. Hayi amandla nginawo, uthinteke nje igama elithi Khethelezi. Yonke into now is being shifted, kushiftwa yonke into sekunakwe lo Khethelezi. Ziluma mina izinja manje, angiphethe nduku, angilindele ukuthi zingangiluma izinja, ziyangitinyela ziyangiluma. So comrade, leyanto kufanele ubaba ayinake kakhulu ukuthi why abantu abaningi kangaka behlangene begrave bekwenze njani. Ngicabanga ukuthi ma comrade ubaba uhlakaniphile izofika kuye, nama will try to pass the message, hayi ukuthi bayalwa, but ikhona into abafuna ukuzwakala kuyo ithini and what is the solution. Into ezinjalo kufanele sizilalele zilalelwe ukuthi bathina abantu. By the way, ngichazile ke ukuboshwa kaKhethelezi ngikhona bethi akufanele ugiye ngokuthi umuntu uboshiwe. Angikaze ngilale, angaqambela uhulumeni ama ngikaze ngilale, ngaze ngispende ngisho no 3 hours. Ngifike ngenza station bail ngaphuma ngenkantolo eParkgreen Tuesday. Yakhona enkantolo eParkgreen Tuesday, and I even explained why I was speeding. So comrade, leyo nto akufanele ngiye ngethambo lomuntu. We always supporting abantu beboshiwe bemoshileke bona kunecala ngempela, si support sime. But this one I don't need ukuthi maybe umuntu azagiye ngayo. Yebo comrade, sifuna ukuwina ukhetho manje. So asikho isidingo sokuthi sishane sodwa, ayihlale phansi bamba umthetho sehlisene umoya bafowethu. Unity yekani ukuloko nilwela ukuthi ikhansela ngoba umuntu wayefaka into ethi ke makhansela, ngoba yiyo lento make kwasuka umuntu ethi uyasebenza uMK usaqala sikaze siyenze lento, but ngoba sekusondele lento kakhansela hey yaze yasiyala nayo into. Hlanganani ma comrade, asibeni moya munye, hayidlishele Mzimba Khalimali. Siyaxolisela but idamage inkulu oyenzile ilungisa mfowethu, ngoba ziluma mina manje kanti angihlangani naleyanto yonke leya ebiyenzeka lapha. Ngiyabonga khulunywa uMzimba Khalimali, ngiyacela comrade le makunabantu abashuthayo abayithathi yofika kuqala kubaba before mina ngifike, ngoba nami ngiyaya kubaba. Ngizokhuluma ne-leadership ye-province, ngizokhuluma ne-leadership ye-region. Leadership uma ni osopolitiki bangempela, uma kuthiwa kunento eyiparallel enabantu abadlula 1000, kumele uma uyilida sheshe usondele uyoze ukuthi labantu bakhala ngani. I know abanye bazokuthi manje uKhethelezi leyanto eyilapha eThekwini comrade ayivumelekile, but ingozi izosilimaza. Laba abantu baningi ngithi i-leadership ayinyonyobe njengoNicodimi yolaleli ukuthi kwenzakalani, yini inkinga yenu bese kulungiswa inkinga. Laba abantu abashonga ukuthi abangeke bawuvotele umkhonto wesizwe, bazovotela ngithi kodwa kunenkinga okufanele ilungiswe. I-leadership ayisukume iyozwe ukuthi kwenzakalani.
leya nto ekhulunywa lapha udokotela umzimba okhalimali comrades ngiyayiphelalanisa ngaleyo ngizula ngithi angihlangani ngabhala incwadi ngathi belaphi bendabuko nonke angifuni ukunibona lapha wakhetha ukuyiyela yena uthe mayifika lapha ngasho ngathi nantsonke into ade bayikhuzela bakhuzela yona. You cannot stand uyoshaya upresident indirectly uthi ilegacy yakabande comrade kunezinye izinto mawumuholi okungamele ngisho ungayena umholi siyazi ukuthi abanye masebephambi ka TikTok bakhuluma noma yini ake nibhekeni izinto ezibulala iorganization ungathi masowuphethe imic noma uphethe icamera ukhulume noma yini sishaya ama own goal njengamanje anibona ukuthi thina siyishayela ama own goal ake kube nezinto esizikhethayo ukuthi lokhu ngiyakhuluma lokho angikhuluma nizwile comrade umzimba okhalimali siyamxolisela futhi naye ushini ubonile ukuthi cha ulimi lushelelile washo wathi ngikhulunyiswe ukudinwa so ngithemba ukuthi uzoyilungisa asingamkwateli futhi singagadlani ngale yanto asidluleni sisebenzeni ngo2026 siyawina ama local government amithi siyabonga kakhulu makhombe amandla simshayele izandla enkulu dokotela ushinto ebalulekile ukuthi ukuhlangana